igama uSipho Sinongamnisi. Sithandile incwadi kakhulu iBhuku laManqe. Umdlalo wakhona umnandi sinjoye ukubona ukuthi sibukela eklasini siwumama eklasini manje ngoba siwubonile sithandile yonke into ikhona. Yeah. Okay. Sanibonani, igama lami Eliswa Kamkhanazi, ngibuye ePhulong Secondary School. Bese sobukela incwadi esifunda esikolweni Impi Yabo Mdaka. Ngingasho ukuthi abantwana besidlalela incwadi bazidlalele kahle, basidlalele yona kahle kakhulu. Ubhuku lwamanqe hayi Impi Yabo Mdaka. Bayenze ukuthi ibe bachaze kalula understand ngendlela engcono sijwayele ukufunda eklasini sibe nayo i-idea ukuthi khuluma ngani kodwa namhlanje sibe nje siyibonile ukuthi vele kusuke kwenza kanje nabadlali badlale kahle kakhulu sithola into eyiningi isifundo sitholile yonke into ihambe kahle. Yeah. Oh hayi siyabonga kakhulu.